lento yakho nje akekho umuntu ongayazi iphuma emaphepheni kukhulunywa ngawe yonke indawo akekho ongazi ukuthi uedufile futhi uwekuphela ubungenza lento umthetho lokho ngeke ukuvumele Do you two know each other? Yebo, usisiwami lona. Salahlekana sabancane. Kade ngimfuna. Yebo. Sisiwami. Have a small family. You have people that you need to look after. I mean, what's going to happen? Ngibumanda ungangitshelini ukuthi kwenzakalani. Noma isitha sami noma uyabona nje ayihlangani yonke lento. Ayihlangani yonke lento. Ibusuka nodla. Ngisuka nodla ngiyenza into eyodwa ngibona ngibulala. Ngibulala. Suka nodla. Ukhuluma ukuphendula lento ngikuzayo. yabona nomgodo wakho Ngamxolisela. Kanti wena indaba ungakhona ukusiza ngoba information yonke kwena.